uKashemba hey ukuthi impela kumnandi emculweni uKashemba manje hey lo mfana uzosiqophela umlando emhlabeni ungathi uqala nje ukukhipha emhlabeni uqala nje ukukhipha umsebenzi emhlabeni nje usathi usabikelela abantu wena usushaya amamiliyoni akiyazi mina kahle ngayo emhlabeni kodwa ngikuthandayo ngaye ukuthi ucula uMaskandi ngqo ucula nje uMaskandi ngqo uMaskandi nje ongaxubekile ongani nani yonke futhi ke into eniyenzayo kuye lo mfana nimsupport ngale ndlela nimsupport ngakhona hayi yamangalisa impela phela sekujwayelekile ukuthi abantu abacula uMaskandi onomlayezo nibashalazele kodwa nje impela hayi lento enenza lo mfana abafika iqhubeka kanjalo lo mfana lona ngempela futhi ukhona nala hayi qhubeka Nkashemba mfethu hayi sikwethula isigqoko